It's story time. Katlego. Igama lami nginguKatlego. Ngiyathanda ukudlala. Nginobaba. Nginomama. Nginomfowethu. Nginodadewethu. Nginenja. Nginekati. It's story time. Ngiyathanda ukugijima. Igama lami nginguMpho. Nginemilenze. Nginezingalo. Ngigijima kakhulu. Ngiyathanda ukugijima. It's story time. Ngihamba kakhulu. Igama lami nginguDaniel. Ngiya esitolo. Ngiya esontweni. Ngesinye isikhathi ngiya edolobheni. Ngihamba kude. Ngihamba kakhulu. It's story time. Ngiyathanda ukufundisa. Igama lami ngingumata. Nginguthisha. Ngiyathanda ukufundisa. Ngiyabathanda abafundi bami. Bayathanda ukufunda. Ngiyathanda ukufundisa. It's story time. Ngiyathanda ukuhlala. Igama lami nginguThabo. Ngiyathanda ukuhlala. Ngiyathanda ukuhlala phezu kwesihlalo. Ngiyathanda ukuhlala eceleni kombhede. Ngiyathanda ukuhlala ngaphansi kwetafula. Ngiyathanda ukuhlala. It's story time. Ngiyayithanda inja yami. Igama lami nginguTebogo. Nginenja. Inja yami ithanda ukudlala. Inja yami ithanda ukugijima. Ngiyayithanda inja yami. It's story time. Ngithanda ukugijima. Igama lami nginguJomo. Ngiyathanda ukugijima. Angithandi ukuhlala. Angithandi ukuma. Ngithanda ukugijima. Ngigijima kakhulu. It's story time. Nginabangani. Igama lami nginguMpho. Nginabangani. Sithanda ukudlala. Sithanda ukugijima. Sithanda ukugxuma. Nginabangani.
It's story time. Ngithanda ukugxuma. Igama lami nginguSara. Ngithanda ukugxuma. Nginabangani. Sithanda ukudansa. Sithanda ukudlala. Sithanda ukucula. Ngithanda ukugxuma. It's story time. Peter. Igama lami nginguPeter. Ngiyalithanda ilanga. Ngidlala zonke izinsuku. Ngidlala phansi kwezihlahla. Ngidlala otshanini. Ngidlala zonke izinsuku. It's story time. Umama wami. Igama lami nginguPenny. Umama wami usebenza ekhishini. Usebenzisa ummese nemfoloko. Usebenzisa amabhodwe namapani. Usebenzisa ukhezo. Usebenza kanzima. It's story time. John. Igama lami nginguJohn. Nginomfowethu. Siyathanda ukudlala ngamathoyizi. Umfowethu udlala ngesitimela sakhe. Mina ngidlala ngemoto yami. Siyathanda ukudlala ngamathoyizi ethu. It's story time. Ngithanda ukudla. Igama lami nginguJoni. Ngithanda ukudla. Ngiyakuthanda ukudla. Ngiyakuthanda ukudla. Kodwa ngiphuza amanzi zonke izinsuku. Wonke umuntu uyawadinga amanzi. It's story time. Iyahlekisa. Igama lami nginguBrian. Ngiyathanda ukuhamba kancane. Nginomngani. Yena uthanda ukuhamba ngokusheshsha. Iyahlekisa. Ngihamba kancane. Yena uhamba ngokusheshsha. Iyahlekisa. It's story time. Ana. Igama lami ngingu-Ana. Nginezingubo. Nginezincathulo. Nginamasokisi. Nginezingubo.